Khona le ngqwele le uNjabulo Langa, hhayi uNjabulo Langa ingqwele kakhulu leya bafethu ningakhuluma nikhulume, hhayi sengingamane nikusho enikushoyo, hhayi ingqwele leya. Angimazi umuntu mina ohlale e-happy everyday kanje, umuntu ongenankinga, umuntu ophilayo, eyaphila leya nsizwa. Phiwe, uyabona mfethu ukuphila kanjena usuke uphiwe. Sibusiso kahle kahle uyi-blessing ngoba manje wena mfethu mehlangana nabanye abantu yazi mfethu unjabulo la ngulo muntu othi uma uhlangana nawe wena mfethu ngikuchazele kahle uvele ube happy kade ungekho happy awubuke nje i-energy la ngicela ubuke. Asazodla imali. Asazodla imali. Lo mfowethu kahle kahle wena mfowethu uyisibusiso. Ngingayisho kanjalo ngiyibeke kanjalo leyo nto. I-energy, uthando abantu bayamthanda mfowethu yazi le ngwele kahle kahle angazi ngachaza ngithini ngayo kahle kahle uNjabulo Langa ingqwele. Insizwa leyana uphiwe unobugagu igagu igagu angilazi mina igagu elinjena mfowethu mihla namalanga la umbona khona nje une-energy. Une-energy angiphathi mese phethe umfokaBiyela. UmfokaBiyela omunye futhi naye oyiqhawe ngokwakhe. Ingqwele nje ngokwakhe nje umfokaBiyela mfowethu. Bebehlangene bobabili usuke ubona kahle ukuthi hhayi ziyakhala-ke manje. Awubuke behlangene. Hayi ngiyakutshela, ngiyakutshela iy'ngqwele lezi, iy'ngqwele kakhulu. Hhayi ila bantu wena mfethu othi uma uhleli nabo ube ube naloko kujabula wena mfethu ubone ukuthi ngihleli nobhuti, ngihleli nobhuti bami uyabuka, ngihleli nabafowethu, ngihleli nomnewethu. Angithi uyangithola? Amaqhawe lawa, iy'nsizwa ey'philayo. Iy'nsizwa nje ey'philayo nje ngokukhulu ukukhululeka ey'ngenankinga nalutho ey'phumelele futhi empilweni. Iy'nsizwa lezi ey'shaya ingoma emnandi. Umkhaya umbuka lona, yini engathi umkhaya umbuka lona. Hhayi bafethu angifuni ukungasho bafethu, uNjabulo Langa umjita o-grand kakhulu bafethu, umjita nje omoja, uyisosha, uy'khulelele emakhaya ngendlela e-right, sonke siphuma emakhaya ngendlela e-grand, imfundiso ufundisekile, unenhlonipho, unogazi, uma ekhuluma nje umjita o-grand. Angithi uyangithola? Abantu abanjalo babalulekile bafethu, ungathi uma uhlangana nabantu wena mfethu ube naleyo nto le e-e. Phila ngale ndlela ekuphilwa ngayo mfethu, hhayi bayaphila nawo amaqhawe bafethu ngendlela e-grand. This is your music, this is your culture with Mageba P_M_B, angithi uyangithola umfana wakhona le Pietermaritzburg kaMgwagwa eMgungundlovu. Abangaziyo bathini? Ngqwele kaMgwagwa udla ngobhuqu ukhuphuka Ntabamhlophe kanjalo.